Dr. Mkhulu TV. Dr. Mkhulu TV. Angibingelele ababukeli be-Dr. Mkhulu TV. Ngiyabingelela kakhulu. Ngiyanithanda. Ngiyabanye benu ngibakhonzile. Kunalento engifuna ukuyiveza labantu abangayazi engifisa ukuthi bayazi today. About my background. Ngifuna ukuyikhuluma lento mhlawumbe nabanye bazoyi-understand ukuthi yini okwenza ukuthi ngizangithatha le ndlela yokuthi ngithwale. Abantu bakhuluma okuningi egama lami, bakhuluma okungekhona, abanye bakhuluma okuyikona, abanye bakhuluma ndamanga and abayezi ukuzobuza kimi. Okwenza ukuthi ngize ngilande amandla okuthi ngiphumelele, ngenze izinto zenzeke. Ekukhuleni kwamazange ngakhula kahle. Ekukhuleni kwamazange ngakhula kahle. Yabona ayikho into ebuhlungu ukuthi ukhule unganakwa umuntu, ukhule umncane ungakhoni nokufunda kahle, ufunde ngocongobezela into zakho zonke ayihlangani kahle, oclassmate bakho bangena eklasini baclean, bagqoke kahle, wena ungena nebhuluku eli-1 nehembe eli-1. So leyo life leyo ayikho mnandi, mina ngiyayazi ngisuka kuleyo mpilo leyo. Nabantu abaningi bazibuza ukuthi ngifunde njani from primary ngizofika high school ngifika phansi kwesimo esinjengaleso. Ngikhule kanzinyana and ngifuna ukuveza lokho abantu bakwazi because namuhla kunabantu esebabona ngiphumelele, babona into zami esebangikhonze kakhulu engathi mhlambe bayangithanda noma engathi bangifundisile. I know ukuthi abangithanda, abathanda mina, bathanda imali yami. Ngifuna ukusho lokho kuzwakala. Sekunehlobo namuhla ezikwazi ukungifonela but ezazingangifoneli. Ngikhumbula nje ngifunda eNdobo High School, ngifunda eNdobo High School, omunye wama-relatives wami wefamily yami eseChicago mama. Abantu abakhe abathatha nge-staff ngemoto yakhe uma mncane wami. Ngabhala futhi, ngangenza grade 11 ngibhala. Lapho wangithela khona ngodaka emgwaqeni. Lapho wangithela khona ngodaka. Ishethi lesikole eli-blue. Lapho nodaka ngiyobhala exam and angingaplan ukuthi ngizojika noma ngenze njani. Ngaqhubeka ngawubhala nginjalo because bengenamuntu okade angibhekile noma enginakelela noma ekwazi ukungenzela something. Konke bengizamela, konke bekusuka emandleni ami ukuthi ngenze lokhu noma ngikwazi ukuthi abangidlile noma ngikwazi ukuthenga i-uniform e-right ngigqoke. Bengizibonela mina. Namuhla-ke sekunabantu abaningi namuhla benza ngathi umxolisi uDr. Mkhulu u-Andile sebamkhonzile. I know ukuthi animkhonzanga nikhonze imali kimi, ngifuna imali yami, hayi ngoba nikhonzile. So abantu abaningi aba-understand ukuthi ukhule kanjani and bazibuza ukuthi why udecide ukuthwala ngineminyaka emincane. Ngithwale because ngazi ukuthi angeke ngife kabili ngizofakani. And le ndoda engiyilandayo ngathi uma ngibuza bangitshela ukuthi angeke zihambe ngizolala, angeke ngibulale umndeni wami, angeke ngibulale abantu abami, angeke ngibulale unkosikazi wami. Zonke into zami zizohamba kahle. So ngicabanga ukuthi abantu abaningi from komhlakalingane ibona abantu abakaza ngcono and abangabhali i-essay yami nokuthi ngikhule kanjani, ngikhule ngumuntu ohlupheka kanjani. Today because sekuhamba kahle, zonke izinto sezi-right, sekunabantu abaseceleni kumina engathi bangikhonzile, engathi bayangithanda, bangisekela, bangibonisa. Hayi ngoba bengibonisa, babonisa imali yami, bafuna mina, bafuna ukubonisa imali yami namasiko kuphela tu. Hayi ngoba bengithanda, baze bafuna ukubonisa imali namasiko. Ile mali engifetha abafuna ukuyibonisa. Hayi. So konke lokho-ke hayi ukuthi angiboni ngibukile. Senginehlobo futhi eziningi kumanje. Kunabantu nabakwazi ukuthi bathetha ngihlala emzini wabo noma nabo bengihlala emzini wabo but ngibona ukuthi ngiyagqilazeka but because bengenaseyini. Bengivuka ekuseni mina ngikhipha izinkomo ngiye entabeni or ngiye edibhini uma kumele ngedibhini ezaba iy'ngane zesikoleni. Mina bese ngaziwa ukuthi ngifika late esikoleni uma ngolwesine njalo ngifuna ngiyodibhisa iy'nkomo. Ngifunda kuphi njalo? Ngifunda ePhungaza High School. Ngihlala emzini womuntu engeke ngiwudalule because kumanje ngicabanga ukuthi bayahlupheka abantu bethu. Lokho babekwenza yini babengimola because today zonke izinto ngikukhamba kahle. Iy'ngane zabo ngibona ngathi babeyibulala because today zona ziyahlupheka. Mina kimi kunjani? Ugrand okukhamba kahle. Buka nje ngixebe ifebi yami. Akumpahla enxutshwa ulamba ke le. Ayinxutshwa ulamba nolwathi. Hayi ngoba nangipromote yona le febi yami. Bethi ngqondo umvezela ukuthi ekukhuleni kwami ngikhule njani and kumanje
kuzoba ngathi ngiyadelela ngidelele ngikhuluma iqiniso. Okay, ngiyahamba-ke ngilanda uMashilami ngimlandela for i-support kumina ngoba ngibona ukuthi angina-backup. Ngilanda uMashilami mina ngine-chicken duster, nginokweshophunyana nje okwakhiwe. Ngilanda uMashilami ukuthi akabuye azo-operator la. Hayi ngiyakuvula kweshophunyana kuyenza uyaphusha uMashilami, ngiyabona ukuthi hayi uphusha kancane. Ngivula ibandla ngiba umfundisi. Wa-operate uMashilami ebandleni, wenza isimangalisi uMashilami, wasindisa abantu, waphilisa abantu bangisapota. Abona ukuthi angengikwazi ukumela ibandla ngingakabi nankosikazi, ngaliyeka ibandla ngayovusa isikhwama sikagogo uMabuthelezi sokulapha ngoba besikhona isikhwama ugogo wayengishiyele sona. Hayi ngasithatha isikhwama sikagogo ngenza umsebenzi, ngenza konke isikhwama sakho ezandleni zami, wayengikhombisile imfihlo ugogo. Hayi namanje ke ngiphethe sona isikhwama, ngase ngilanda uMashilami ngizomhekta azongena kule sikhwama. Zavele zenzeka izinto njengamanje, yonke into kuhamba kahle, yonke into kuyaflya. Ngiye ngibuke nabantu abafika kumina, fika abantu bazobonga, Dr. Mkhulu siyabonga usenzele lokhu, Dr. Mkhulu ngiyabonga ibhizinisi lami lihamba kahle, Dr. Mkhulu ngiyabonga ibandla lami lihamba kahle. So konke lokho kuyangijabulisa because angikhombisanga ukuba nomona kubantu abazofuna uncedo yimi, because ngiyakwazi ukuhlupheka, ngiyayazi indlala. Angeke-ke uma ungakwazi ukuhlupheka, angeke ukwazi ukucabangela umuntu, angeke ukwazi ukusiza umuntu. So nje ngiyabonga kakhulu ukuthi uMashilami ukhona empilweni yami. Uyena uNkulunkulu engimkhonzayo, uyena uJehova wami, uyena owenza zonke izinto. Uma ngikhuleka uMashilami, angikhuleki uNkulunkulu. uNkulunkulu-ke wahluleka ukungisiza, umuntu nje engenandaba naloyo. uJehova lapho mkhonzayo yimi ufana nekwekwe nje ngoba akangisizanga nganix, akwenzanga nix. Ngithandaza iminyaka ngingaboni ukuthandaza, ngingasizakali ngalutho. Ngifaka amasuda abheke into emasayidini, angangisizi ngalutho. Bengihamba ngenyawo ngisathanda uJesu. So even namanje kunamanje nje amadoda engiwaziyo athandaza uJesu ahlupheka ahamba ngenyawo. Umangala umuntu afake isuda ahamba ngenyawo kodwa ethi uyakhona. So ngibuye ngibele themba ukuthi ngibuye ngazi ukuthi ngibele neqiniso lokuthi uJesu njengoba washaba la ngaphinda phela ufana nento angeke umuntu angabuya lapho washaqezeka khona. Ngayabuye-ke lo mphakathi never abasamkholwayo njawo buyela emasikweni wakho, wena unaka amasiko wakho, umsamo wakho, into zakho zame kahle. Ngale kwalokho ubusabhili phela kule nto ongayazi usazohlupheka ekukhuleni kwami ngikhule kanzima. So nawe ngifuna ukusho ukuthi nawe okhule kanzima, kumina ngento ekhule kanzima sibaningi, and uma nje kunabanye abasadonsa kanzima, mina sengiphumelele right. So ungazibulali, hlala phansi ucabange kahle, udecide engakutshela khona ngeke ufe kabili uzofakani. Kunabantu nakuthi abagijima balanda something, balanda Illuminati, abanye bazobranda, bafaka amabrand ngemzimbeni, abrand umuntu ashaya amathathu ongasuku. Leyo thatho leyo ihamba na something emzimbeni, hayi ukuthi hamba yodwa. I-brand leyo une-belief yayo, uyazi ukuthi iyini le thatho. So abantu abaningi aba-understand, bacabanga ukuthi uma uthwele uDr. Mkhulu uMonambi wathwala kumele abe umuntu omubi. The most of celebrated, the most of people, the most of richest, the most of billionaires bavele bathwele bana something listing ebizwa kuthiwa Illuminati. Eningayi-understand nini nazi uDr. Mkhulu uthwele ngenyoka noma uthwele ngoMashilami. Angisoze nganikhombisa ukuthi uMashilami uyini. Ngiyazi abaningi bacabanga ukuthi imfene, bacabanga ukuthi ikoloshe, bacabanga ukuthi inyoka. Alright, ngicabanga into ongayazi yini engazi ukuthi indoda enjani eyenza izinto zenzeka. So ngifuna ukusho nje ukuthi nawe ukhona okusengenzekela iminyaka. Ungazibulali, ungacabangi futhi ukuthi ngoba nakuhlupheka sekumele uhambe uhlala estradini, uhambe ucela ama-1 rand, uyahlala phansi ucabange decide ufone kulezi number lezi mhlawumbe ziyokusiza futhi. Njengoba nje inamba zami ngizosibiza la, ngizosibiza izinamba zami, awuthi kumele kubize nje inamba zami ezingene kumele direct. Inamba yami ithi 078, ithi 05, ithi 111, ithi 33. 078 05 111 33. ASP ithi 078 78 00 692. 078 78 00 692. ASTAR ithi 072 0968 975.
072 0968 975 inamba kaDr Mkhulu. Niqaphele ke sokunabantu abaheka namavideo wami bafake izinamba eziqala ngo06 banibani engazazi. Niqaphele kakhulu, niqaphelisa kakhulu lokho ngabantu laba abathanda ukuduma njengami, abathanda ukuba ama-celebrate njengami. Nabantu futhi laba bathi fakani imali ebhanki, fakani imali koPep, fakani imali koShoprite, nibasendela ama-voucher wathi ningakwenzi lokho. Dr Mkhulu angiboni ukuthi kuleli zinga engikulo sengahambe ngiyobamba ulayini waseSpar, ngiyobamba ulayini wasePep, ngiyokhipha imali. Angiyenzi into njengaleyo, soze ngayenza. Ngicela ukuthi-ke umfonele, wena one-problem, wena onezinkinga, nginaso isibhedlela sami. Ninenhlanhla-ke komhlabeni engaskhona isibhedlela eJohannesburg, endaweni yase-North West yonke. Sikhona isibhedlela sami, lapho engi-admitha khona abantu abagulayo, ngiyabalapha baya-admithwa, balashelwa kami, amathwasa, ngiyawathwasisa. Ngishilo ngathi ukuze uphumelele buye sihlale phansi ngikuthwasise ukukhombise lemfihlo. Hayi ukuthi ngoba uthwasa uyofana nami, uyangibona angeke ungi-understand ukuthi ngenyanga ubona i-gentleman smart, angeke ungi-understand ukuthi ngenyanga futhi ngawuphaya futhi umuthi. So ayikho into engikuthwasisa kuyo, ngikuthwasisela ukuthi ube nomuthi, uwazi into zokuphilisa. Nothi ukuhamba ufaka ibovu, so unensinyo ngozenkukhu, so uyafohla, so uyagida, yeah, so esangoma. No. Ngikuthwasisa professional. Into engikunika yona, ungaba umfundisi, unga-operate ama-business ngayo. Ukuthwasa ukufundiswa ngasamething eyubuthakathi noma enhle. Mina ngizokufundisa ukuthi ukuze kimi ukufundiswa ngokuthakathi, ukufundisa ngento ezokwenza ukuthi ube nemali, uphumelele, ufane nami, wenze izinto zenzeke. Ekukhuleni kwami ngikhule kanzima. Nawe nje ukukhula kanzima sonke, ungafona kulezi zinamba sihlale phansi sikhulane, sibone ukuthi yini esingayenza. Ungasabi ukuthi uma uthwele uzofa, uma uthwele kuzokwenzakalani. Kuhlukene ekutheni uthathe yiphi indlela. Uma uthatha indlela ekhawulezayo vele uyoshesha ufe. Izindlela zihlukene ka-4 indlela zokuthwala. Ufuna uze kimi ngikutshele ukuthi ngizokunika le esebenza ngegazi noma ngeke ngikunike esebenza ngegazi. Umuntu wayenyangeni yathi inyanga izokunika esebenza ngegazi. Hamba uthenga imvu, hamba uthenga imbuzi. Yazi ukuthi lapho umuntu uzokuqalisa akuthengisa imbuzi, so uzohlala umhlaba. Ohlabani ngolusuku nglasengekho lezilwane uzobana problem. Angisebenza ngesilwane, angisebenza ngegazi, awuhlabi uzakini ngizokunyanga ngisebenza. Nginesikole endaweni yase-North West la Rustenburg lapho sifuna khona. Ngicabanga ukuthi odinga mina uzongifowunela izindaba lezi. Ngiyangibalelisa ukuthi